Kule exam question ithi factorize the following expression fully. Hayi, yabo lesibalo lesi. Yabo lo muntu wayesetha lesibalo. Hayi. Wayiphuma ku divorce. Akekho umuntu ongasethi into enje. Ngiyala. Wayiphuma ku divorce. Ngiyabona ke lesibalo lesi sinama terms awu4. Awusinama terms awu4 kuqonda ukuthini? Ne method umele uyisebenzise yokufactorize i-group factorization. Manje inkinga iyodwa ke enginothisile ngalesibalo ukuthi asinawo omunye u-x yabo obungasizi ekutheni mhlawumbe sikwazi ukufika kule stage lapho sesigroupa khona ama-terms ethu kanje thola ukuthi lama terms siwagrouphile akhipha into efanayo masikhipha ama-common factors. Ngithi kuvamise ukuba kanjalo during i-group factorization, right? Ngoba singekho leyo case kanjalo osho ukuthi thina ke sibhekene ne-special case. Sibhekene ne-special case kumele si-observe ukuthi yini kenye esinayo knowledge yayo esijwayele ukuze sikwazi ukufactorize lento. Mawubheka la lama terms amathatha ngapha khona ukuvamise okujwayelekile la. Uyabona ukuthi lama terms amathathu lawa ayi-trinomial esingakhona ukufactorize, angithi. Okusho ukuthi thina singakhanda igroup yayo ke bese siyifactorize yodwa nje eceleni, yabo. Ukuze soyifactorize kahle ke komele senze u-y squared wethu ebe positive. Ukuze ebe positive simele sikhiphe ubani u-negative 1. Siyabona. Uphuma u-negative 1 la. Sivula i-bracket, sivula i-bracket. U-negative y squared divided by negative 1 ubani u-positive y squared. Ingakho la ngizobhala ubani u-positive y squared. Sidlule sithi u-positive 10 y divided by negative 1 ma-signs awafani, mayingafani kuba negative 10 y. Ingakho soba nobani no negative 10 y. Siyabona. Yokugcina ke term ithi negative 25 divided by negative 1 ama-signs ayafana, so soba no positive 25. Ngakho soba nobani no positive 25. Angithi suyadlula ke siyaqhubeka asikayi-factorize besayi group sesitholile i-group yethu sayi-groupa kahle, yabo. 9x squared minus i-group yalana ke izoba y minus 5. Ngizokuchaza ke ukuthi uphume kanjani. 5 squared. Bheka. Angithi mawufactorize la. Into yokuqala kumele uqale uyibheke, ubheka ama-factors ala ubani? Ama-factors alana a-25 ukuthi awuba u-1, u-5, u-25, yabo. Kulama factors akho sukwatholile ale constant le. Uyabheka ukuthi imaphi angakusiza ekutheni uthole lo -10. Siyabona. Ukuze uthole lo -10 ke uya-check-a ukuthi yiphi izokhipha u-10. Athi kuchazele la. Uthola ubani y la -5. Ngithi le ngitholile ukuthi check ukuthi yasikhiphela -10. Ucheck ngokuthi multiply lokho okusondelene nalokho okuqhelelene
okubani 5y lokhu kula kusondelene kukhipha uba negative 5y nalokho okunye uma kumultiply kukhipha negative 5y bese uya-add-a ke ubone ukuthi kuphuma u-negative 10y angithi uwakhetha kanjalo ke uzikhetha kanjalo iy'namba kumele uyisebenzise la yingakho-ke gcine sengikhetha u-y minus 5 lokhu ngoba kuphindeleke kawu-2 yingakho ngireplace kwaba u-squared ngoba into eyodwa le into eyodwa representa le just ukusimplify kube clean siyabona okwama-sign lama-sign wakhethe kanjani lama-sign ukulandela imithetho yalama-sign lawa lo mayi-positive qonda ukuthi ley'namba lezi kumele zibe nama-sign afanayo bese lo eyasho ukuthi ngoba ama-signs akhe efana kumele ifane ngaluphi uhlobo lwama-sign yabo ukutshela ukuthi kumele ifane ngohlobo lokuthi ebe negative omabili siyabona asidluleke sifocus okubalekile ke manje okay ngoba sesilanayo suyaqhubeka ke manje into engi-observayo ke la ukuthi asithi u-y minus 5 okay asithi let u-y minus 5 erepresentwe mhlawumbe asithi asimrepresente ngo-q bekade simrepresenta ngo-q angithi uzoba u-9 squared minus q squared uyabona ukuthi lento mayibuka ngaleso leli yabona le mayibuka ngaleso leli iyini le expression i-binomial eyi-difference of two squares into eyi-difference of two squares ngithi uyazi ukuthi mawuyi-factorize uvula ama-brackets amabili kanje bese ufaka i-square root la ufaka i-square root la mawufaka i-square root la square root sa9 uba u3 angithi i-square root sa x squared i-square root sa x squared uyazi ukuthi kuzoba x squared divided by 2 x to the power 2 divided by 2 angithi oku x to the power 1 uzosala x la angithi soba no x la same thing nala uyakuphinda angithi siyazi futhi ukuthi difference of two squares ama-signs aba opposite to each other eyodwa ba negative enye ibe positive ngoba usufuna ukwazi ukuthi masu-expand ukwazi ukubuyela emuva usuyafaka ke u-negative no-positive angithi bese ke u-q sambona u-q masifaka la square root uzokhiphela u-q 2 divided by 2q phuma ubani q to the power 1 usho ukuthi kuzoba no-q ngapha ube no-q ngale siyabona into ekanjena ke yenzekile ke la kodwa ke siyazi ukuthi kulo q lo kukhona ubani ukhona u-y minus 5 angithi u-y minus 5 ke uzobe usumultiply ngale sign le phakathi ke masi replace la zoba 3 athi ngibhale kahle khona u-y minus 5 angithi la kanje no 3x plus y minus 5 uzobe usufaka lama-sign phakathi masifaka le sign phakathi uyazi ukuthi u-negative times u-positive u-negative sibhale la kuzoba u-3x minus y negative times negative if ifana ama-signs kuba positive angithi bese sibe no-3x plus y minus u5 yingakho ke final answer yethu yalana izophuma njengale zuba ile zophuma
u-3x minus y plus 5. Sabona, bese lo munye sithola ubani? Sithole u-3x plus y minus 5. Hayi, lesibalo lesi asitholwayo noma ubani. Mawukade usitholile, hayi qonda kona ukuthi uza kahle. Hayi, lalela-ke ukuthi ama-marks akhalele kuphi. Imark lakho ozuthola, imark lokuthola la ukuthi ukwazile ugrupha lento le. Bese wakwazi ukufactorize la. Bese wakwazi ukuthola i-final answer. Lokhu okuseceleni lokhu ukuthi ngichazele ukuthi ukuze ufike kulesigaba lesi usuke udlule kusiphi udlule kiphi imicabango kahle yabo, ukuthi ukwazile uku-understand ukuthi lento i-difference of two squares, ngoba akulula ukuyibona mayikanje yabo ukuthi lento i-difference of two squares uzovela udideke yabo. Hayi, sengizwa ngawe ukuthi ikuphi la usala khona ungichazele sokwazi ukubonisana. Siyabonga.